Igama lami nguDr. Zinande Ngobese. Mina ke always okwamashika. Angiunderstand ukuthi indaba ke la. Uyazi umuntu ufuna umenza bemuhle. Yazi abanye abantu ne damagruk Nokuthi abonga ngabuki. Kaloku uyandazi bamna ngidume nice hamunathi jwang. Uyazi iphuma lo muntu kusejari yami indlela ejabule ngaye bonga esho yonke into. But justice will be served. Uzandazi kahle lona. Hawu, kakuhleli la bese ngikubheka yonke indawo wozi uyoma la, uzovela. Kodwa manje phela ngikubheka manje angisazi ukuthi hayi. Hayi khona umntana abantu namhlanje. Silence in court. All rise. Ayihlele phansi ibambe umthetho. Case 081508 phambi Dr. Ngobese versus olwethu ashiqe. Maleji. Umangali ngicela tshele inkantolo amagama akhe aphelele. Dingo olwethu mashika. Umangalelwa ngicela tshele inkantolo amagama akhe aphelele. Uzenande Ngobese. Dr. Zinande Ngobese. Wow. I hope noma ngabe kuthiwa uyicleaner ubuzosho ukuthi cleaner Zinande Ngobese. Ayike. Olwethu mashiqe. Size ngane enkantolo. Mamelapha magistrate. Na ndaya kulo mfazi. Disithi andenze i-cosmetic procedure. Andithatha ndimhle, ndinjena, ndisisiponono. Joka ngoku undishiye ndinjani? Ndinje. Unjani munje? Ndinjena ngiboni. Hayi, thulani manje nina. Yabona my lady. Hey, into enzeke client wami ebuhlungu kakhulu. Yabona ukuthi ufuna ukube enye into. Uvela uphenduka into enje. And akakwazi ngisho ukuhleka. Yabona methu uyahleka yena. Abantu abasiboni ismile fana ukuthi uhleka ngenhliziyo. Akuhleleki ngalelo khuzana ngalesejara abamenza yona. Lo muntu akakwazi ngisho ukuyiqhenya. Kodwa lokhu kwaphela moyiqhenya udinga certain kind of muscles. Abasasebenza afa lawo muscle ukuyiqhenya. Ngiyena. Now my lady lo muntu ubulawe phila. Andangazi ukuthi ngoba ngisho imali ngeke izimlekelele. Umuntu ongavela hola impatient. Because usefana umuntu okubazekile. Sekusele nje kona ukuthi ugqoka kahle, ufaka nama-wig right. Kodwa nje kwayena ufucked up. Dr. Zinande Ngobese. Your Honor, according to a surgical procedure engenzile la. Umashiqa lo wafike shwabene. Ngazama ngam-ayina ngamlungisa. Njengoba ethi wayemuhle isipono nangaze kubona ububo nje lo ngazali. Wayemumbi yazi nechimpanzee ingcono kunaye. Ngiyemsebenzi omkhulu kabi ngimqoqa lo muntu beshanga amanye ama-eye bags. Yazi ngawa-ayina lama-eye bags. Inkinga yakhe yazini. Isikole sikho. Darling, njengoba dushile ngine-PhD ku-medicine. So umsebenzi wami ngiyawazi. Njengoba nje unjena ngikuzamile banje. So Brothers lo noma u-sisters whatever you call it. Yazi bengifisa ukuthi ngiphathe incwadi ngikubonise ukuthi benjani before wafike. Before ngimenza abenje. Uyabona after ayilalela ngihamba yongena no Miss World manje. So mangabe yena esafuna ukusmile mina ngokwami ukwazi ukusmile kumele ahambe ufundele acting ahambe usmile lapha ka acting ak-actor la isemhlabeni awulindekeke kubani mashiqa unginikeze nje u3 months uzobuya ubonge uyazoba uguqa ngamadolo le mali osuyikhokhe kulommeli uzobe usuyinika mina futhi so ngiyadideka la usho ukuthi mewuthi akakunika u3 months ubungakaqedi into obekufanele umenze yona ngiqedile yona ububi bakhe nje bufuna ukuthi kuqale kuhlangane uyabona sekuhlangene uzovuka be right
Angimuzwa kahle lo dokotela sengiyayidoubt nalezi iqathu nazo. Yabona my lady, awukwazi ukuthi uthi uyilungisile into. Iphume nje. Kodwa phela ngesimjaje ngoba asazi ubelungisa into enjani. But my lady, mina ngokubuka kwami izinto ngiyibonile emhlabeni. Ngikhulile mengingaka. Ngifundile futhi ngihambile. Into enje I can tell you ayilungisiwe. Instead i-reject. Awukwazi ukuthi ungaba nomuntu ophilayo okhokhe imali nge-medical aid. Uzomenza i-reject kanje. Bakhona abanye abantu osuke wabenza i-plastic surgery. Baningi kakhulu bonke bayabonga. Angimazi lo ongabongi. Muthi kuyabongwa ngesiZulu uyabonga into muthi uyabonga ngoba ungayifuni uyabonga futhi ngoba ubonga ngoba uthi ubonga ngempela ngoba nakubese bekujabulele yona. Njengoba ngisho ayibihimbi nansi into. Ibihimbi lento ibisha njengoba ngishilo nje ama bags ungasho ngicabanga ukuthi ngikhuluma ngama bags bekhona yonke indawo. Okay, ngiyazi ukuthi kuyi-profession yakho ukunika abantu ama-looks amasha. Kodwa ke awunalo ilungelo lokubiza umuntu ngokuthi mubi. Sabantu sibahle ngeindlela zethu ezihlukene. Ngoba bakhona abachazwa yiwona ama-bags lawo. Kodwa bakhona abachazwa yikona ukushwabana lokho. Your Honor, uze kumina wathi ucela ngimayine lokushwabana lama bags ngwasusa. Kusho ukuthi bengekho satisfied ngalama bags akhe nalokushwabana. Yingakho ngimayinile ngathi. Ayinelekile manje. Mashiqe kuyo yonke into oyenziwe kule procedure iyiphi engakujabulisi kahle? Everything. Ayikho into engivuyisayo nakulento. Into le njengenze yona. Into le njengenze yona. Ha? Ngoba yazi my lady ngixoxa nayo mashiki kuze wathi wayengcono esawumashwabana ngithi usho njalo. Wayengcono esawumashwabana ngoba at least unayo recognition. Even nje kubantu in general namakhwela. Mashiqe ugcineni nokusmile. 5 months ago before ngisiya kulonto. 5 months yonke wena manje. Yabona my lady ngeke ngathi akangismilele. Hayi into angenzele yona. Silence God. Into angenzele yona. Ngithi nje akasimile. Ungakwazi ungitshengisa ukuthi wenze njani? Ngithule kanti my lady ngoba ukhona la. Ngifuna uyibonele wena. Angifuni uthi ngithe ngingathanga. Mashiki. Mfana omdala. Awumsmayilele ujaji. Soze ngikwazi. Manje ngizokwazi enza leyanto ongenzele yona. Ngifuna enza leyanto ongenzele yona. Khona into uyibiza ngesmile akusona ismile. Ngifuna uyenze ungabi ashamed. Ngenzela ukuthi siliwini lelicala iyenze leyanto. Okay, ngicela banganijongi. Hayi ngeke uzowenzela nje ilokhuzane. Naso ke. It's all this. Can someone explain ukuthi yini smile? Phela ismile ubuso buyayimamatheke uyabona ube muhle nje uchachambe ukuthi mekuvela namazinyo uyabona umuntu ebese kuba nechemistry nakomunye ayithole esehleka naye kanjalo ismile back kuyena. So umuthi fanele kuvele namazinyo nawamazinyo ngiyawabona. Number 2, you can't decide ukuthi umuntu usmile ngoba kuzovela amazinyo kuphela ngoba manje kushuthi uyacwasa kulabo abanganawo amazinyo uthi bona basmile. Doctor, uneminyaka emingaki wenza lo msebenzi? U17. Wow. Akuhlangene nani lo? And icase yakho yokuqala le Yokuqala nqa ngithola umuntu ocomplainayo ukuthi angiwenzanga umsebenzi wami. Asinayo isho. ungenzeka ukuthi awusmile ngoba bekho abantu abakusmilisayo empilweni yakho ngoba phela ngeke uhleke mekuwukuthi abantu ohlekisana nabo abakuhlekisi. Uhlekisana kanjani nabo bengakuhlekisi my lady? That's a dicey situation you are presenting to us now. Ukhona umuntu ohlekisana naye? Baninzi. Ungathi uthi awukwazi ukuhleka nje kumina. No, ba few. Abekho. Silence in court. Order.
senkantolo la sikhuluma into ebaluleke kakhulu. And lento enilokunhleka nimamatheka umuntu elethe icala lokuthi akakwazi ukumamatheka. Izonenza niphume la sekuyinini eningakwazi ukumamatheka. Dokotela, ngibonile izitifiketi zakho and ngiyavela ukuthi wawufundela umsebenzi wakho. Ukhona isample mhlambe yobuso owabutshengisa udokotela ukuthi ufuna ukufana nobani? Wawufuna ukufana nobani? Nicki Minaj. Ntangane naleyo ndaba. Ngabe khona ofisa ukusho ngaphambi kokuthi ngithathe isinqumo? Into engiyibonayo client lami leli or patient yami le ibifuna imali la kumina. Ayike into ayizele la enkantolo. Mehleni nabangani bakhe la bafika nabo ngesikhathi ngizomenza lento. Waphuma ehleke efiletsini. Ngiyamangala mase fika la esela. Nazo Uzochitha isikhathi sami uchitha imali yahulumeni, uchitha isikhathi sawo wonke lo muntu la. Uyazi kwangithatha isikhathi esingakanani ukuthi ngigqoke leli jazi engiligqokile namhlanje for wasting isikhathi senkantolo. Dokotela, ngithola unganacala, ayikho into ozomkhokhela yona. Wena for lesikhathi osusichithele sona 6 months uzobe uclean ama toilets lapha erank yase Bridge City yamatekisi. Sobona ukuthi uzobe usmile kanjani. Liphelile icala. Hayi ubulele, ungalinge ngibuke. like I said, this was just really a waste of my time. I should have seen a lot of my patients. Lapana SHR. You know what? Kafanu thing just for a joke and then 6 months kwamashu. Not to mention a hostel. These nails, honey, this hair, this prettiness, honey, I should be on your billboards, not upper man.